Into zakhona. Siye bafethu. Wena wena. Kambahle. Ah, yaba kahle baba. Siye futhi. Sure. Kuyalunga bafethu. Ah, Ngicela ukubuza man. Tuck shop ngayithola kuphi? Tuck shop. Tuck shop eseduze awuthiyami ngisho ukuthi kuzomele uhambe straight. Uyakwazi ukuhamba straight. Hayi khululeka. Hamba ngibone. Aqhubeka Awuda. futhi, hayi khululeka. Sibali, uzohamba straight. Sure. La ndleleni uzodibana nazo zonke iy'ngqinamba zomhlaba. Mana straight kanjani? Straight ngale ndlela le bafo le. Oh. Le. Uyibambe unyuke ukuthi Sure. unyuke nayo. Isitolo sikhona ngale asiphentiwe si-orange. Uma ungasitholi uzobuya. Manayo mfethu ulwelani pho? Ngilelwane. Ulwelani? Ngilwa nawe. Mfethu ngikubuza umbuzo simple mfethu. I-tuck shop itholakala kuphi? Ulwa nami man. Angeke yena. Mfethu man ungangitsheli ukuthi ngiyenzeni mfethu. Imali ncane. Ulwelani mfethu? Wena ungazosifuna iy'tolo kani uze ngomqondo wokuzolwa la. Ulwelani? Le nto yokuba isigora nasemini ihlupha uma ifika la. Bafethu nilwelani? Banjwe iy'nkunzi ebusuku kunabantu abanjengayo. Bafethu nginibuza umbuzo simple. I-tuck shop itholakala kuphi? Mina Niyangithuka mina manje. ngiyakuphendula. Niyangithuka, ningithukelani? Bafethu? Ngiyakuphendula. Ngize ngiyasukuma ngithi uhamba straight. Ngabe ngimane Ungangitsheli ngahlala. ukuthi ngiyenzeni mfethu? Ungangitsheli ukuthi ngiyenzeni? Kumele thina sizwe ngawe. Ngiyangitshela Ayisibonelo ngiyenzeni. namhlanje. Ungangitsheli ukuthi Kumele ngiyenzeni? thina sizwe ngawe. Mana mfethu ngikhuluma nobaba. Omnyama ncane. Mfethu ulwelani mfethu? Mana mfethu uyalwa yini? Uyalwa yini? Ngiyalwa yini? Uyalwa. Cabanga ukwenzani wena Uyalwa. njengamanje? Uhle kabi mfethu. Iyahlekisa lento. Hayi uyasicaka phela. Sibuza ama-direction. Mana mfethu, mana. Angikhulumi nawe, awumnyama ncane. Ebaba. Mhlambe bemele sibe boma Ebafo. sithola sithole la kithi. Buka mina. Ukhuluma nami angithi. Ulwelani? Ngikhuluma nomfowethu. Ulwelani? Mina manje ngikhuluma nomfowethu. Ingathi uyalwa nje. Ingathi uyalwa. Awu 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 awu. Indawo ngathi uyalwa. nje. Mana, oh, mana kancane phela. Yima phela, ngiyakuzwa. Ngumzulu mina. Sure. Yima phela. Ungali. Yima phela. Mana phela, awuhlale phansi nje. Mana. Ayingeke. Mfethu. Yini? Ningibangisani bafethu? Ngaze kuchitheke ishebo la. Usibangisani wena? Ah, yazini. Ayekani man. Ah, sek man. Sek.